Nina bendlonhle nophaphe ekhanda nina benkashana kamenzi yaphuza umlaza kameve ningizimu Afrika yonkana siyabengelela sithemba ukuthi abantu baphilile ke ba right. Sanamukela futhi ohlelweni lenu izimpande zama-Afrika igama lami Kings Chaka ngwakaluqa. Kwaze kwayintokozo ukuphinde ngibe nani namhlanje themba ukuthi ni right ke ohlelweni lwethu niyazi njengenjwayelo xoxa nabantu sikhuluma ngey'nkinga zabo beyithinta ukwelashwa nokusizakala nezinto abayithatha zangasebenza sizozwa-ke ngesihambeli sethu esikhona manje ukuthi sizokhuluma ngani. Dadewethu sawubona. Yebo, bhuti njani? Sikhona njani nini? Hayi ngiyaphila nami. Yeah. Hayi mawusakhuluma ngempilo ngiyathemba ukuthi nawe ukhona ozena ngakho la namhlanje. Ufuna usilandise ngakho. Kwenzakala? Hey, udaba lami lude kakhulu. Ungakho ngize nganikela khona la because bengibonile impela enkundleni zokuxhumana ukuthi khona kunendawo ekanje. Mhlawumbe ngokuza kwami lana ngaba khona olalele ekhaya. Mase ngithola usizo ngodaba lami. Udaba lami lume kanje. Yeah. Bengisakhula nje ngomntwanyana ngifunda isikole kwazise anginabo abazali. Bengihlala nogogo ekhaya. So besixakekile nje indlela thize. Sidla nje lokho silala sekudlile ngoba ugogo bezama lapha nalapha hamba olima emzini abantu. Yeah. So kungiphatha kabi lokho because ngisho bekuphuma ama-trip esikoleni bengakwazi ukuphuma i-trip because ugogo ngiyazi ugogo bengasasho ngisho ekhaya. Ngiyazi ugogo bengekabe nayo lo mali. Yeah. Esikoleni ngafunda ngokuyikhandla kwaze kwafika isikhathi sokuthi ngiqede isikole ngihambe ngenyuvesi. Yeah. Ngiseme ngihamba lapha ya ngumuntu wa social media ke mina ngiyathanda ukuyibukela social media. Yeah. Khamba isikhathi ngiyabona kwakunomfundisi impela wayereveal amaqiniso khona lapha ya nezindaba zezithwalo ezehlukahlukene. Yeah. Ngenxa yokuthi ke bengiphuma ekhaya elintulayo. And bekungamnandi ukubona ugogo wami esokola ngendlela besokola ngayo kwazi sekunengane zakwethu elandela emva kwami kumele kube yimina obhekile isimo sasekhaya since kuyimina omdala. Yeah. So kuthe wahamba ngomfundisi ngam-approach ngam-DM wangiphendula futhi ngokukhulu nje ukukhululeka. Ngithe ngambekela udaba lami. Ngambekela udaba lami ukuthi ngikhathalele impilo mina manje sengifuna ukuba nemali. Yeah. Hayi nangempela ngithole konke lokhu angisendele imininingwane no-location le yalo muntu ayezongisiza wayehlala phela le ezweni eMalawi. Yeah. Hayi ngabona ukuthi ngabe ngisapholisa amaseko. Ngazama le mali le ukuthi ngihlanganise into zami kwahlangana ngathatha ibhasi ngaqonda khona lapho. Yeah. Seme ngiqonda khona lapho ngafika nangempela hayi umuntu ngamthola. Lapha naye kunezithwalo ezahlukahlukene eziningi kabi. Kuba kuwena ukuthi uze ngani futhi ufuna ukuthi isithwalo sakho sithini ithi into yakho. Because kumele uye lapha ngempela usuhluzile umqondo usuyinikele ukuthi uyokwenzani. Yeah. Hayi nangempela angichithanga isikhathi angipholisanga amaseko. Ngafika imali ngase ngiyibekile njoba nje ngingachaza. Sesikhuluma nalomuntu wangikhombisa wangitshela ngenhlobonhlobo zezithwalo ezikhona la. Leya nyanga leya umuzi nje omkhulu unamagumbi ahlukahlukene. Igumbi ngegumbi linesithwalo sakhona thizeni ukuthi uma ufuna inyoko uyalapha, uma ufuna lokhu uyalapha konke kuya ngawe ukuthi ufuna ukuthwala ngani. Yes. Hayi angitshele zonke ukuthi lokhu kuya ngala angitshele ukuthi uma kwangena kule ndlu le akukho ukubuyela emuva. Hayi nginikele ke ngisho ukuthi hayi akangihambise since bengisawumfundi ke futhi wasenyuvesi. Ngathi hayi ke mina esami isithwalo ngifuna nje uku-attracta abantu besilisa abanemali. Oh yeah. Into yami nje bengifuna ukuthi nje imuze umuntu onemali. Anginike futhi. Hayi nangempela angenzele angihlanganisele into zami angihlanganisele anginike ikhwama zami ngelezi ekumele ngiyisebenzise. Bingahluphi kakhulu le nto futhi angiyibonanga inkinga anginikeze ngiphindele ke lapho engivela khona egumbini lami. Ngiqale bengisahlala ekhaya ngibela kodwa kwaya ngokuya ngahlalela lusha. Yeah. Phela vele uma ufuna
lezi mali labantu abanemali mele uhlale endaweni nawe Ey'ndaweni zabo e-right. vele, yes. Yebo. Ngazama ngahlala, ngazama ngampela ngenza nje imigomo yalo baba lo indlela engiyalele ngayo yonke ngayilandela cause le mali bengiyifuna. Yeah. Isithwalo sami besithi-ke mina ngiyadayisa, ngilala nomuntu. Oh, dayisa ngalento. Hayi. Ngiyakubona nowanda. Ngixakile nje wakhinda kangaka ishow yethu kodwa ke fine qhubeka sisi. Yabona into yami ithi phela kuze nabantu kumele bangibone umuntu attracteke vele kuze Yeah. azokhipha lenhloba le mali ngoba phela yonke into iyabiza. Mhm. Nayo ke kumele ikhokhele. Mm. Yabo. Yeah. So ingiphathe kahle lento nangampela ngiyenze yonke imigomo bengi-attract abantu abanemali bengifike ngilale nomuntu. Emva kokulala nomuntu ngithatha mesiqedile ukulala i-condom ngisho ngoba ngiyibonile ukuthi uyilahlephi ifake emgqumeni. Ngiyithathe ngishaya ifindo ngifake esikhwameni ngihambe ngoyifaka einkambeni zami lezi engabuya nazo ngophosa khona. Hayi ke. Aha. Ya mengiphosa khona sengiwathathile amandla akhe. Yeah. Iyaqhubeka into yami yangisebenzela. Imali yaqhubeka yangena nasekhaya sengikwazi ukuthi ngithenge isimo sashintsha nje ekhaya. Nogogo phela ejabula ebona ukuthi hayi umzukulu angimfundiselanga imahala nangu uyazama ekhaya Khona imali. sekucacile manje ekhaya indlela yaphambili. Hayi ngiqhubeke ngiyenze lento kodwa lento yami ihambe yahamba ibingafuni ukuthi ngiphinde umuntu engake ngalala naye before. Shuthi every day wena ufuna ukuthola umuntu omusha. Yeah, not like sengabanga every day. Kodwa nje esontweni nje. Oh, akuyona into enza insuku zonke nje into oba once a week noma twice kangakanani nesonto. Yeah, ukuthi vele besingenile egazini ngoba bengibona imali bingena. Okay. So bese nginankinga naye. Shuthi wena mawudinga imali noma ungalala Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Yeah. Kuya ngokuthi idingo zakho zemali yithini. Yes. Qhubeka mntakami. Cause futhi lento ingisize kakhulu cause nomqondo wami ubuhlakaniphile ukuthi ngelinye ilanga ngifuna uvusa ikhaya. Ukuthi ke phela ikhaya yabe ngilivusa ngamanyala kodwa Nalivuka ngawa amanyana. kodwa kusala belivuka. Ngoba ngisho Yes. emakhaya bangibona ngiqhamuka babona impela umuzi wasekhaya hayibo usukhulile. Mhlawumbe bacabanga ukuthi ngiyasebenza noma bacabangani kodwa njengamanje nje ngikhuluma ekhaya umuzi mkhulu. Futhi ugogo wami akahlupheki ngikhuluma ingane zasekhaya nje sifunde ekoleni zanokusho. Yeah. So usuku nosuku ke ngilala nomuntu noma ngaleso sikhathi engilale ngaso ngiyazi ngizovuka negidi zemali. Ngiyaba attracta nje impela mina abantu abanemali. Ngikubona nje uza lapha into yami yangitshela. Cause ngingena na kule website le uTinder. Okay. Lama dating sites. Ngiyangena lapha ngiyahlangana namadoda rich. Ngiyalala nawo angipha imali impilo yami yaqhubeka. Ngikhuluma nje njengamanje ngihlalela lusha yonke into yami ihamba kahle nginemoto nasekhaya right. Yonke into nje ingihambela kahle. Inkinga ke manje ke. Yeah. Senginenkinga ngoba phela awukwazi ukulala nabantu zonke izinsuku nomzimba uyakhathala. Yakhathala, yes. Ngakho sengize ngafika la cause bengiye ngibone abantu abaningi bengiyibuka kakhulu le show. Bengiye ngibona abantu abaningi impela abanekhalazi ezifana nezami beza la. Mhlawumbe ngalithola usizo ukuthi ngiyeka kanjani ukwenza yonke lento le. Kodwa futhi at the same time ngiyasaba ukuyeka. Ngaphela mengiyeka ekhaya mase yonke into ishabalala kuzokondla abantu ngoba njengamanje imini obheka ekhaya. Awungenze mhlambe ngiqonde ngayendlela engcono lento. Uthi isithwalo sakho besikwenza ukwazi ukuheha amadoda anemali. Yes. Bese uba nemali. Uba nayo kanjani? Iwona ayilethela imali noma wena automatically ubona usunemali? Cha. Akwenze kanjalo. Wenze kanjani? Mengilala nomuntu wesilisa ngithatha isidoda sakhe. Yeah. Mengithatha isidoda sakhe ngihambe ngiyosifaka einkambeni zami. Obviously mengisifaka einkambeni zami into yami izoqhubeka ingisebenzele. Mase ngiphinde ngilala nomunye futhi lento nje iyabizana ngiphinde ngilale nomunye ngiphinde ngenze same thing. Into evula ukuthola la sokuthi imali ifika kanjani esandleni sakho? Ngoba angithi wena uthi ulala nabantu uma uthi udayisa bayakhokhela. Shuthi bakhokhela kanjani? Bakhokhela iphinda phindiwe wenza kanjani utholela imali oyidingayo enough? Because nomunye umuntu okhona lapha ekhaya udayisa ngomzimba mos.
yabo Yes. uyayithola imali but hayi njenganawe wona wenza kanjani nje yakhe ehluke kunaleyo muntu. Hhayi ukuthi into yami inzima kakhulu inamandla futhi. Cause mese ngisithathile isidoda somuntu ngihamba ngosifaka lapha ey'nkambeni zami. Vele umuntu engisuke ngilala naye ngaleso sikhathi lo into yami vele iyangithagethela ngilala nabantu abanemali. Mina ngiyalala nomuntu mengithe 50K Awukhiphi uyawukhipha. clear yeah. Into yami nje ayixoxisi. Sekuyinto esegazini futhi sengijwayele. Hey anasibindi amadoda khona indoda nje ekhokhela lento 50K. Yes. Madoda Yabona nje osomabhizinisi. igolide ngani okay Osomabhizinisi kakhulu kanje nalapha emhlanga e14. Nawe phela kuze uyababona abantu abanemali. Uyazi futhi umuntu odila nalento engidila ngayo. Uyambona nje umuntu onemali ukuthi ke banemali labo. okay Abanje lamadoda lawa wabona khona amadoda angenandaba nokukhipha imali. yeah Yabo. So mina into yami isebenza kanjalo ngisuke ngithatha namandla akho ngithatha kwami nje isidoda. Ngiqedile nje ngawe. sure Ngiyadlula futhi angikuphindi. awuphindwa wena No. okay Ngenza yabo like ivele ngiyadayisa kodwa ke kuba ngathi hit and run because umuntu mase ngifuna back ngiyasa ngithola sure because mina I'm on a business here. okay Yabo. and awuncenge umuntu ibona abancenga wena. Yes, into yami nje injalo. Take it or leave it. Sekuyini pho inkinga sisi ngoba ngiyakuzwa komzimba okhathalayo kodwa ikhona nenye inkinga ngale kwalokho komzimba okhathalayo. Ayikho enye inkinga engibhekene nayo. Lento kumina isi-addiction. Kodwa futhi at the same time ngiyafuna ukuphuma kuyona. Cause akuyona impilo umuntu angaphila ngayo. Azaguge iminyaka yami yahamba ngikade ngayiqala lento. Wenza njani uenjoya wona lento yenza noma ngeke ngithi nje ucansi ke uyal-enjoya noma usuke ungazi ukuthi lidumephi ngesikhathi lwenzeka kuwe. Hayi ngeke ngisho ukuthi ngiya-enjoy. It's not about uku-enjoya mina ngisuke ngisemsebenzini ngokwami. Kodwa ke mesenza phela suke senza. Futhi sekwajwayeleka ngoba nama feelings angisawakheji. Okay Yabo. so isidindi nje Ukwenza nje leyo nto leyo ngidlule. Ayenye into engigqilazayo leyo. okay yiziphi izinto ke mhlambe ke ezenziwa kuwe ngesikhathi uyithatha lento wayithatha yakho lapha owaya khona eMalawi ongasixoxela ngazo ukuthi zenziwa kuwe ngaphambi kokuthi bakunikeze into ozohamba nawe uyiphethe ngesandla. Alright, sathi mesifika kulela gumbi leliya engangilikhethile ke sesithwalo sami. Ngabe sengishawa inhlanga ezimbalwa ezinye nje zikhona la emzimbeni wami namanje. Ngashawa inhlanga ezimbalwa kwathatha igazi lami kwahlanganiswa imithi le yahlanganiswa nensila yami. Yeah Ngoba ngangichazela impela ukuthi kumele ngiphathe namasokisi nento yami engifaka phansi. okay Kwahlanganiswa insila yami konke lapho kwahlanganiswa ukuze phela lento ibe ngami cause iqondene nami. Kwahlanganiswa nemithi lapha. Cause mengithatha lesidoda lesi ngiyahamba ngofike ngiyifake lapha entweni zami. Mase ngikhuluma naso mase ngiyaphehla. sengiyabona lapho khambeni khona lezi zinto ezishoyo. Yes. Okay qhubeka mama. Mase ngiyaphehla ngikhulume nayo lento lokuthi njengamanje ngiyahamba ngendaweni ukuthi ngifuna ukuthi mengifika lapha ngitarget abantu abanemali kuphela. Cause nginesithunzi ngalendlela ukuthi abantu abanemali kokunye baze bangibange kube kumina ukuthi ngikhetha muphi. Manje ngoba usufuna ukuyiyeka awunawo uvalo lokuthi ugogo uzosurvive kanjani nalabantu akadulala nabo sebekubona manje soplane ungasenayo yonke lento abazokukulwisa awusabi lokho. Inkinga yami lapho ingakho ngize ngizala ngoba ngiyasaba ukuthi ekhaya cause wangitshela umuntu lo wayengenzisa inyanga yami ukuthi ukuyiyeka lento ukuhlehlela emuva kuzoba naziphi ingqinamba. Kodwa futhi ngibona nemali esenginayo angazi ngiyasaba futhi ngoba angazi noma ngingaqhubeka yini ngiphile mase ngiyeke lento le. Isiphetho angazi ukuthi sithini ngoba lo muntu lo wangitshela. Wathi ungena akukho ukubuyela emuva. Sure. So angazi ngiye ngibone abantu bezala besizakala angazi nami ukuthi ngasizakala kanjani. Khona ngiyafisa kodwa futhi at the same time ekhaya bazophila kanjani ngoba njengamanje mina breadwinner and ekhaya kusimeme ngenxa yami.
Ngamanye amazwi njengoba ula udinga i-advice ukuthi ungenze njani uma ufuna ukulungisa isimo ngoba nawe awunayo into eqondile ngqo othi ufuna yenze. Yes, ingakho ngize lana mhlawumbe bangangibonisa abalaleli ababukayo emakhaya. Mhlawumbe mekukhona kwaba kulesi simo lesi engikusona namhlanje, mhlawumbe angangibonisa ukuthi ngenze njani. Cause nami ngiphakathi angizazi ukuthi ngenze njani. Siyakuzwa sisi, mhlampe uveze lakho lokugcina nakubantu abalingana nawe abafundayo abanamajazi neziqu kodwa abahlele ekhaya mhlampe sebenawo umqondo ukuthi nami sengicabanga ngodayisa umzimba. Uthini wakho umbono kulokho? Okwami nje ngingasho ngithi sabantu singena ey'ntweni ngoba nakho kusuke sifuna into ey'sheshayo. Kodwa isiphetho asikho sihle ngoba njengamanje angizazi, angiqondi kwamina ukuthi ngenze njani. Yes, ekhaya baphila kahle and abazi ekhaya ukuthi baze bephila kahle nje mina ngiphila empilweni. Sure. So mhlambe bangenza ngendlela engcono bangenzi ngenani indlela engenze ngayo. Mhlawumbe umuntu mayidayisela usengayidayisela nje ukuthi angathathi isithwalo. Usengenza nje ngendlela yakhe kodwa angafuni into enesithwalo phakathi ngoba lokhu kwami kuyangigqilaza. Ngiyabuka iminyaka iyahamba lokhu ngenzana nento eyodwa kwampilo yami angi-enjoy. Ngiphila nje ngiyisigqila sempilo kahle kahle. Awukwazi ube ne-boyfriend? Ngake ngaba nayo. Ngiyaba nayo. Namanje uyaba nayo? Kukuthi ayihlali. Ayihlali yabona mengalala nayo ngithatha amandla ayo nayo. Ayihlali mhlawumbe isonto nesonto ngine-boyfriend entsha mina. Ha. Hayi bashintsha left and right sibashintsha badayisela bashintshele nithandana. Hayi ashintsha bo. Kuyenzeka bhuti wami nami angithandi kodwa phela singathini yona impilo esiyikhethile. Alright, asibonga Mntaka Masithemba ukuthi khona umbono ozoqhamuka kubabukeli bethu nakudokotela wethu esibanayo la ohlelweni. Alright, ngiyabonga kakhulu bhuti wami basizophendula abalaleli emakhaya. Njengoba niyizwa-ke nani udaba likadadewethu ukuthi ubedayisa ngalento. So-ke esibalulekile njengamanje sifuna ukuzwa ukuthi udokotela uzaphawula thini ngoba uyachaza usisi ukuthi cha usekhathele nkosi yami ukucambalala iy'nsuku zonke. So-ke sifuna ukuzwa udokotela mangathiwa uyamsiza ngathini umbono nowakho ungasebenza kulolu daba. Sikhuluma neNingizimu Afrika yonke, sikhuluma na-Afrika yonke nabantu abangaphandle kodwa nodokotela uGasa uyeza after lokho. Sibonga kakhulu. Sihlala nje unganyakazi. Nina benkashana kaMenze yaphuza umlazanga amevendla nasezansi ifundazo zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Siphinde sabuya futhi sesibuya ekhefini. So khuluma manje nodokotela ukuzobheka ukuthi mhlawumbe uphendula uthini kulolu daba esixoxa ngalo. Sithembisile ukuthi sombuza sizwe ukuthi yena impendulo zakhe yithini ngodaba likasisi lo othi wathwala ngokuthi nje attract amadoda anemali athathe isidoda sawo asishutheke okuhambeni thizeni. Dokotela sibingelele once again. Asibingelele msakazi, sibingelele kubabukeli beBlack Life TV. Sibonga kakhulu Dota nangesikhathi sakho nokuyikhandla kwakho sekuhlwile nokuhlo ube khona nathi la. Ayibhizi msakazi ayikusetshenzwa kakhulu. Isikhathi angisitholi nje. Hey, uzothiwa nabantu bafuna ukusizwa. Ya abantu bafuna ukusizwa, abantu bayagula msakazi. Bayagula. Dokotela la sinodaba mhlawumbe ulubukile kancane walibona lasisi othi yena wahamba Holland into yokuphila kodwa into yokuphila yakhe ukuthi adayise ngomzimba adayisele only amadoda anemali. Uthi-ke indlela ade sebenza ngayo ukuthi athathe isidoda salamadoda asifake ekhambeni thizeni abuya nakho enyangeni le ngaphandle kwamazwe ala e-South Africa lawa lise-Africa. Uthi-ke lokhu-ke usekwenza isikhathi impela esiningi. Manje inkinga sekukuthi-ke usekhathele ukulala every day noma every week. Umzimba usukhathele na usefuna ukuba umuntu onormal. Sengifuna ukuzwa-ke kaGasa kudokotela babuGasa wake wezwa ngento enjalo ukuthi ukuthola usebenzisa isidoda samadoda ukuze ukwazi ukusimama njengomuntu esimame. Ikhona into kanjani? Msakazi ngeke ngiphike ngithi ayikho. Ngoba kukhona lokho kwalokhuzana ukuthi kwama-period yabo ukuthi uqoqa amaphede. Okay. Kukhona usuka nako emazweni angaphandle utholakala emazweni angaphandle. So angeke ngisiphikise lo sosethwala. Yeah. Bake bafike kuwe abanezimo ezikanjalo. Bake bafike kumina abanezimo lezi sokuthi idla lento ama-period abantu besifazane manje bese bengasakwazi ukuthi bawathole ngendlela ngoba kusuke kumele ugade umuntu kakhulukazi labo bantu abasuke bethwele ngomuntu osuke kuma-period basuke
thanda ngisho ukuthi izothi intombazane ikhulu ithi inguma-period ayikuzukwazi ukubona uthothi uzojabulela ukuthi ayifike khona inguma-period ngoba uyazi ukuthi like kusuke kukhuphuka khona amandla yabo kodwa lo kwama-spams lo osebenza ngama-spams abakazi bafike emsakazi. Asiyibuke-ke le dokotela ngoba usisi uthi kuyaye kuthathwe leso sidoda sifake okuhambe thizeni enze kuthi sesixwayisa namadoda asemakhaya ajwayele ukulala nje anganaki athathe lokho kwekhondom akujikijele lapho ukuthi ngokwazi kwakho njengomlaphi wendabuko ihamba ifike iphi leyo kusetshenziswa kwesidoda sendoda ngezinye indlela-ke wena ozaziyo. Le kusetshenziswa kwesidoda yona noma kungenalwazi kodwa ifana nani mozosithatha usenzekwane kusho ukuthi umthwebulo lento kusho ukuthi wasokuthwetshulwane kuthathwa iy'nhlanhla zawo lamadoda ngaba inhlanhla kungaba inzalo yabo kodwa kukhona okube ekwenzekalayo endodeni mangabe kuwukuthi isetshenziselwe leyo nto leyo yalala nomuntu wesifazane onjalo kuyenzeka ukuthi othi uyabothi izinto ulalela umuntu wesifazane izinto azisahambi kahle ngoba nako ukulala kuyenye into omkhulu yabo kuyenye into khona umuntu ongathwele mohlangene nawe umuntu omhlophe oclean uhlangene nomuntu wesifazane olala namadoda njalo osuke engcolile uyakwazi ukuthi ubone ukuthi engathi izinto azisakuhambeli kahle kule nsuku yabo until uzuhlambuluke mhlawumbe ugeze ngalonto ube right uyayibona lonto yeah shuthi nakho nje ukulala kokukodwa ngaphandle kokuthwala kuyinkinga ngakho kuyinkinga moze uhamba nje ulala bayakwazi abantu abaningi lo ukuthi mengabe ulala kakhulu uthothi ulala kakhulu uzuqondane nomuntu osuke engcolile mase kungcola lo muntu osuke kuwena ngoba osuke uwena umuntu usungahambi wedwa kulezi uyohamba nazo kunabantu othola bahamba namadlozi abazi uthothi idlozi lakhe liphezulu liyakwazi ulimbonisa ezinye izinto emva kwalokho uthothi selalena lo muntu bhede yonke into kuvaleke emaphupho kuvaleke yonke into yileso esegcina umsakazi sothi usebenzisa muthi uthothi awusakusebenzile le nto indaba isidedile kuwena yabo lento ohamba nawo sokwayingcolisa ngezinto ezimbi kakhulu yabo ngoba Dokotela sike sifike la esigabeni la sixoxa khona nabantu basivezela ukuthi wathwala njengalokho esikhuluma ngakho manje sebenzisa isidoda omunye wathwala wasetshenziswa inzalo yonke lento njengoba ukhuluma nale kokuya einsukwini zakho umuntu wesifazane kunina njengabalaphi bendabuko kubantu enisebenza ngabo nezinto enike nizibona kulesi sigaba lesi sokuthwala esisebenzisa lokho sinayo guarantee isebenza isikhathi esingakanani ngokubuka kwakho noma mhlambe sokuyinto nje ukuthi uyenza impilo yakho yonke. Msakazi sinaso isikhathi isethwalo nesethwalo sesikalelo isikhathi kuukuthi wena usuke wazi ukuthi lento uyiphakamisa kanjani yabo mase seyiqala ikhathale egazini asikho isethwalo esingenaso isikhathi msakazi yabo lena ke kasisi njengamanje ufuna ukuyiyeka ngoba ufuna ukuphuma kuyona and akukho la aveza khona ukuthi inyanga yakhe yamtshela mayiyeka kuzokwenzakalana kukhona kuwena njengodokotela okusuggesta ukuthi mhlawumbe ngahle kwenze emahle egcine yekala ongamxwayisa ngakho ukuthi ngahle kwenzeka kulindele. Msakazi inkinga ngaba nayo mengava nasuka ziyekele nje yena yabo kungabi khona into ayenzayo nami msakazi angisho ukuthi nginolwazi kakhulu ngaleyo ndlela leyo nami ulwazi ngisuke ngilifuna ngale nkathi abanye ngeke ukuthi ngiyabasiza kodwa ngiyahamba namele ngijubalala ngihambe ngifuna ulwazi ukuthi ke vele ke labantu esuke sibathula izothwala umsakazi banemali noma ngisuke ngithi ngizobasiza mahhala bafike bangikhokhela imali yonke edala ukuthi ngikhuthale ukuhamba ngihlanganisa amakhambi ngifuna imithi ethize kuze ngikwazi ukuthi basizakale yabo bazobuya nje abaningi bazobonga la msakazi ukuthi basizakele abanye sisabhizi nabo sisaba lapha akuyona msakazi into encane le yalisethwalo ukuthula umuntu usethwalo kusuke ngayona into encane yabo into enkulu. Sengifuna ukuthola ke manje asikele strategy futhi ondaba ukuthi lo sisi lo okade la ekhala ngalento akasathanda ukulala dokotela uthi umzimba ukhathele sefuna ukuba intombazane noma njengawonke amantombazane asathanda ukudayisa umzimba sefuna nayo uqoma njengoba ezinye ingane eqoma agowe njengezinye ingane sazokwazi ukuthi asizakale ngakwesayidi lakho ke manje siqonda kuwe ngqo njengodokotela. Yena uzosizakala msakazi kodwa kuzothatha isikhathi yabo ngoba nami ngisazohamba ngijubalale ngifuna ukuthi lesethwalo lesi sisicisha kanjani yabo uyena kodwa kumsiza kwami ngizothi phasisa lento le ukuthi ngiyilalise emsakazi le emhluphayo nalokho hambeze nalo ngikwazi ukuthi ngomlahlisa lona mase ngiqede ngemgaxa emsakazi esami sethwalo engizomgaxa sona egazini ukuthi lento mangabithi iyavuka bathi nalaba sikhona yona into engamsiza ngayo le ukuthi nalaba sikhona ngibe ngisathi phazisa ngisafuna ukuthi lento ukuze sikwazi ukuyivala straight yabo ayiyona ingozi lonto ukuthi mhlawumbe kuhlangana izinto ezimbili sesonto egazini lomuntu oyedwa.
Msakazi ekuchazeleni kahle sethwala umsakazi sifuna into enjalo vele angisho ukuthi abenze njalo labantu abathwele kodwa mothatha sethwalo noma ngabe secontract musu kusithatha endaweni eyodwa thatha lapha wazi ukuthi mhlambe sethwalo sa 10 years mosuka lapha soyahamba uyawela uyema la uyothatha ezinye izipoki futhi mhlambe ezonginika isikhathi eside uphinde uyothatha ezinye anala kanti laba bayakuthatha bakudosa uvuka la bathi hayibo sasebenza nalomuntu yabo phela mosukothwala usuke wokwenza sefunga ukuthi isayida mowufuzo uyosebenzela lesi anda mowufa kuhamba yonke into yakho yabona kanti bayavuka laba bethi yamlanda bayavuka laba bathi hayibo sasebenza nalomuntu yabo kanjalo nalabo bephela lento esethwalo kumele masuyithathile umsakazi wazi ukuthi impilo yakho yonke yabo kumele ugijime uthi udla uyagijima enye ayikulalisi iyakutshela ukuthi hayi manje asalokhuzike thina la elokhuzeni sesithole ethe gateway yabo asadle endaweni ethize sekumele sidle endaweni ethize uthothi kwesinye isikhathi ayisakulalisi ithi wathi asizosebenza uduma imoto kuze kusa uthothi uhlezi usegarage upakile egarage makuso uyahamba uyosebenza ngaleyo ndlela ozobusebenza ngayo yabo enye ikuthathisa igross ihambo uyichithe emfuleni uthenge yonke inhlobo egross uthenge yonke inhlobo isuke seyihluphekisa lapho vele yabo kahle ayikho into elula la ekuthwaleni kodwa kuze wazi ukuthi awufuni ukushesha uhambe isethwalo faka esinye ngaphezulu kwesinye siyakwazi isethwalo ukuedeka ngaphezulu kwesinye ingakho uthi umuntu uhlezi nje right empilweni usuke edokunye pheko edokunye phezulu kokunye nithi hey iyomjikela lento uyohamba emhlabeni ngeke ahambe ngale nkatheni sathanda ngoba lento ithi yamlanda le iphelelwa isikhathi nale ibe seyavuka ithi sikhona athi yamlanda le ivuke neyaseTanzania ithi sikhona kanti manje lezi zinto uzozilanda ubone emva kwa 5 years so uyazi into ukuthi izothatha isikhathi esingakanani iphinde futhi usuke ugijima umsakazi ugijima lezi zinto lezipoki zigcina seziziningi ingakho zigcina sezihluphekisa yabo ikhanda uthothi uyabona ukuthi hayi nasekhanda hayi ngathi awuphili awuseyena umuntu kahle yabo osuke sa right. Alright Sithemba ukuthi ke abantu bayafunda bakuthola ukuthi lento yokuthwala into kanjani makuthi mhlambe ubuyithatha nje light usuyabona ke manje akudlala faka isipokupheko esinye dokotela mhlambe ake sizwe ke okwakho okugcina ukuthi mhlambe uthini kubantu ekhaya nanokuthi mabekudinga bakuthola kanjani mabedinga izinto ezithile bakuthola kanjani. Msakazi engaxolisa abantu lezi zinto zezethwalo zona zifuna ukuthi ungene kuzona so vele ungayi ngokuthi hey sengihlupheke kakhulu fanele ukuthi sengifuna noma yini engayifaka emzimbeni qala ucabangele nomndeni wakho ucabangele nabantu ophuma kubona yabo osukubaza abeza ngemuva yabo man uthathe lento esethwalo yabo ubheke futhi mothatha esethwalo ukuthi okay ngizothatha lento le engenamngozi vele lento engenamngozi izokuqalisa kancane yabona ikupha amandla ngeke ivanise ukuifukuleka iqhume nje kuwena yabona isuke izama uqhunyiswa ngale ndlela ukuthi ize ngendlela ihambe nawe ngoba isuke ilumbaniswe nezinto ezikuwena egazini nemoya isuke kuwena egazini yabo ingaxabani nayo. Hayi uclear dokotela sibanikeza inamba otholakala kuyona. Ithi 081 45 78 132 ithi 081 yebo 45 78 132 enye ke izobe ikhona igijima lapha eStreet bazoyibona okunye uWhatsApp kuba nzima kakhulu uWhatsApp ukuthi ngiwuphendule izinto ngiyazenzela ngingedwa umsakazi angikwazi ngazama ukuthi ngizama umuntu ozongibambela ifoni abantu bayathetha bathi badinga mina straight manje ngingawuphendula uWhatsApp uthothi abantu bayafona manje kungcono umuntu afone sikhulume naye abantu futhi abaposelwa kuba inkinga into zabo azambi ngesikhathi kodwa bayazithola abaningi bayazithola kodwa manje angikwazi ukuthi yonke into ngiyenze ngesikhathi yabo kodwa ngizozama ukuthi kuhlela umsebenzi ngazi ukuthi usuku oluthize lokuposa yabo. Kuzwakala Dr. Sibonga kakhulu. Thokoza msakazi. Abukeli beBlack Live TV ekhaya impande zama-Afrika igama lohlelo. Sithembe ukuthi nikutholile konke nidinga ukukwazi. Makukhona la nisala khona ekhona comment section asiwavala ama comment nisawavula nje uzokwazi ukubeka umbono wakho. Siphinde sibonane ngokuzayo. Nisale kahle.